endlini yami ole yakhetha unyazi noma ayiphi into eshoshembe iba umthetho noma uyishe ehlabelela noma uyishe ekhuluma uma ushembe nje sesihlalweni seshinto iba umthetho waleli banda ayiphinde iguquke uma uyiguqula usuke unesila sokulahla ngikhumbula amakhosi aleli bandla inyanga yezulu nenkosi langa ithi ngangisesikoleni ngifundisa yiseklasini labafana lapha kwafika khona itelegram iyayithi phuthume emkhayideni ubaba wakho ubuthaka kakhulu uthi ngabe sengiphuma uthi ngivale isanga kothisha ubazisa ukuthi sengiyahamba izosho lento bese ngihlala phansi kuphela ngikhuluma ngoba ivama ukukhulunywa njalo ngesikhumbuzo le ndaba noma sebebancane abantu abayikhulumayo abaguge njengathi ulongi ukhokhile noma mahlobo uthi angivalisanga ngabe sengihamba nje uthi ngafika ePhameni la kumakhosazana omntungwa nombela ithutha afike ngathi nizweni ngobaba bathi asizwanga lutho uthi ngasethi ngiyacela manje ngiphelezele kusasa ngiye emkhayideni uthi ngase ngiyolala komunye umuzi ngithande ukubiza lo muzi seduze kwasenqayizivele kodwa imizi kaNkuluNkulu mayisonakele usaka kuyimemesa kube sengathi khulisa igama layo kanti aselonakele kodwa kusuke kaNkuluNkulu yona uthi ngathi ngilele khona laduma kakhulu izulu uthi izinyazi ezibovu nezihlaza neziyelo zaphambana kiphezulu kwami uthi ke ngaze ngavuka ngathi awu kanti umeyigulela uyise kanjena uthi kwasake ekseni ngase ngifike ngibathatha laba khosazana sengihamba nawo uthi ayogibela ePhoenix uthi ngo9 ngabe kunyawo esitimeleni kanti ngonawo yaphuma umphefumulo ubaba emkhayidini uthi sahamba ke nesitimela sayisehla impangeni kusangena esitolo somlungu
uthi masingena khona base kukhuluma inkosikazi yobulungu yathi hawo laba abantu bakaShembe bayobheka inkosi yabo abazi sihambile emhlabeni. Uthi indoda ayisiyamphikisa lo mkayo yathi ithatha indawo enkulu kangaka mina ngingayazi. Nikhona makho nithatha indawo enkulu kangaka mina usho indoda. Uthi la amakhosazana engihamba lawo ayingamuzwa lo mlungu ukuthi uthini ngoba ekhuluma ngosilimi lesilungu. Uthi mina isilungu ngiyasazi nje kancane. Ngamuzwa ngoba isilungu ngiyasazi kancane. Uthi sadlula lapho sahamba sayisolala kwacele umva wayemvangeli uyise Mfundisi ucele. Usalala khona ngenyawo. Usasuka saya emkhayidini. Kodwa ngiqonda ukuthi uShembe aqala ukuhlupheka ngathi namhlanje. Usizi lukaShembe nje ludala. Angazi kwenziwa yini abantu bahlala noShembe isikhathi sokuthi bangabe samthanda. Bathanda uShembe abangamazi nabangaze bambone. Kuthi lo bambona benzela izinto baphilisayo bapha abantwana baphelele uthando lwakhe. Lithi inkosi ngathi mangifika esangweni emkhayidini ngafika amadoda ngeke ngiwasho khona wabiza ngamagama. Lithi ayifake izandla osinyama. Yenye nje wayibiza ngegama uthi ngaze ngayithatha ngayizwa umshayeli wami. Kodwa yakhuluma kabi le ndoda. Yathi ucabanga ukuthi ubaba wakhe asophinda hambe emhlabeni. Sihambile-ke. Uthi ayifake izandla emaphakethini bedla inyama. uShembe abe muhle insukwini zethu zonke zokuphila. Awungathi uShembe ahambe phakathi kwethu akusiza ukuthi uyingcwele kodwa imlomo inhliziyo ingasho njalo. Ngizokhuluma lokho mhlambe kufanga kuthiwa ngikhulume kona mina bese ngidlalela phansi. Uthi la madoda ayifake izandla emaphakethini. Ethi kanothi ubaba wakho asophinda ahambe emhlabeni. Sengambile-ke besho uShembe inkosi saBabamkhulu eNazaretha. Uyabona nje ukuthi uma inhliziyo ilana ugunqunguqwe usenhlizweni yakho ileyo ndlela yayo madoda. La madoda afanga athi efa kuzalwa amanye kule bandla lamaNazaretha. Amfuna azamthola azongena kuye. Ukuthi abheke uShembe athi Shembe sesifuna ukuthi indoda engibambana nayo ukuthi ngiyashayana. Ifunani kini? Ngishaya nje ngifuna. Ngibona umuntu ethi ngizokushaya, khona indoda nje ithi izosishaya esontweni nekhala elikhulu. Ngake ngibuke le ndoda ethi lo muntu uyaphila kahle. Uthi phambi kaNkulunkulu uzosishaya. Ashaya thina sone. What is ethi ngene inkosi nginike bona baba esho inkosi uthini. Ngizoshona nabo njengale ngiyobuya sengiqedile ngesikhwili sami. Usho thina simaNazaretha. Bazi na usho njalo nje sekubona nje. Kodwa ufuna ukusishaya khona lapha ngonyasi. Nokufihlile kodwa siyakusoda ufuna ukusishaya pha ngonyasi. Awusasijabulile nje basiguqa lana. Sizoguqa ke size sife masifa. Nkosi kusini